Eh sanibona. Yey sake sayisutha induku kuhamba imina nomthethwa nezinye insizwa sangapha ngakithi eDumbe esasi esasicelile ukuthi siphelezele eh siyo siyomba emathunini la kuthiwa khona kunemali yamabhunu. Hayi ithi ke laba sicela lezi insizwa ukuthi sinikele khona. Nami ngithi into yenu umthetho uthi umthetho ayi kunomfo kaNkosi la ongitshela ukuthi kunamathuna amabhunu la kwelinye iplaza, kunamabhodwe agqitshiwe kodwa awagqitshiwe ukushona phansi yabo. Uma ushaya ngonya ukuthi uyezwa ukuthi amabhodwe akhona la nohlweza liyakhala la uyabo, so kuzomele siye siyogubha khona. Ayi bese ngithi mina inyamboza ayikho inkinga vele, uyazi mina la uyakhona nami. Hayi ithi ke laba sithatha amafosholo namapiki sinikela khona nalomfo kaNkosi. Umfo kaNkosi wangapha eBhadeni, nendawo kuthiwa iseBhadeni ngapha eDumbe. Yithi ke sinikela khona ke nalensizwa ke sishona khona. Cha sifike kuleli plaza lomlungu, nanka amathuna khona la uyabo. Hayi siqale sithi ukulinda kancane ukuthi kuhwalale ngoba phela iseplazini lomlungu. Kulungileke sishayeke isikhathi sokuthi ke manje kuyombiwa. Hey umuntu okwayisuthu induku ngalelo langa. Uma sifika la siqala nje zikhomba lensizwa, ikhomba lensizwa ukuthi cha wena mbana la, wena mbana la, wena mbana la, sihlukanisana ngamathuna. Uthi wena uzombaleli mina ngimpheleli. Ase baqhamukile abanikazi bamathuna lezi ipokwe phela, sekuseqala ukuba ntambama, kusebusika kuyabanda. Eh zaqhamuka lezi insizwa ziphethe itrobhe, ziphethe itrobho, ungathi kade belusa inkomo kanti cha ugadwele mali. Zipokwe njalo lezi engikhuluma ngazo, akubona abantu abaphilayo. Hey ifike le insizwa lezi zimarethe ingubo lezi ezigqokile ungathi zayidatshulwa ngezandla. Zathi iqhamuka nje zathi ya beka lamafosholo phansi, sabeka amafosholo phansi. Bathatha amafosholo bawagcina ngakubona. Bathi kubhani. Yithi laba sigujiswa ngezandla. Umhlabathi wavele wajika kwangathi usimende. Uqonda uqonda ubona ukuthi kwalento ayiqanda ayikho, uthi uyama sisho istropho. Sashawa saze zathi lesinsizwa, kodwa umthetho thina basingafunanga ukuza la. Uyamemeza na umthetho uyafa indukuthi yenze njani madoda ngoba vele senila. Besashawa ngaleyo mini. Eh sashawa yakhe yezwa sabulawa ngeduku. Izandla lezi iminwe le yavuza igazi. Phela umhlabathi la. Bangibiza la ngeduku kuthiwa gubha ngezandla. Awusaqinile umhlabathi, awusanjengoba bese uficile. Eh sashawa sashawa yabo sathi lazi siyeka khona ibongwe asibange sacosha kwamafosholo lawo. Sabaleka sahlukana nalowo phuma obhekane nalowo phuma obhekane. Zahlangana ngakusasa. Uthi ubaleke washona nomunye wathi eyangazi. Ngibone ekuseni ukuthi ngisehlahleni. Esashawa. Ayi kulungile.